Yabona, I can't wait for the big day. Mase kusiwa 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Yabona lo nyaka lo. Yabona lo December lo. So besithi Yes, uyangizwa yini? Yeah, bahlinele welcome laba ngoba bazothi mina ngikwazi ukujiva. You understand? Kulonyaka sobe sidlala, sobe sishikisha, whatever song ezohlukanisa unyaka izobe compete nami. My name is King Ginger, Cream de la Cream, Twana King Indlovu. Inyathembana na ungathuki ngoba ngisho ukuthi hey boom, khululeka Mzansi, ngizodedela leli bika leli lisholo lona lithi hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, Intwana Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na, couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Shit. Oh ma. Ini nsuswa yini? Ngicabanga ukuthi siyahutshwa. Hayi sikhupha abathandanayo. Shendere bobo, shipopo, shi zwakalani. Shendere bobo, shipopo. Hayani yazi le ndawo sanibona? Sure khamba kanjani? Sure grand face. Sure. Fesiwele emgaqweni kuzimoto vese. Ungishayisa. Yini asasavi ukufa. Cebo lethu. Siyabona manje siyakwazi. Oh ngiphethe. Sure, yimi uCream mfethu. Yimina mfethu. So, awuthembi soyenza ibe fast le nto ngoba uyangazi. Nami ngeke ngilokhu ngilandisa, ngeke ngilokhu ngidrayisa, lokhu ngizothatha 1 minute uyazi ukuthi ngeke ngenza kanjani. Bani igama? Igama lami uKarabo. uKarabo uma isisayina? Tshepiso. So Tshepiso uyangazi mina ukuthi ngenza ini? Or my brother kuphela ngaza kuxoxela. Ithi ke ngichaza mina. Kina King Ginger, irawuthawuli sethi ngubulele. Awubambe nemic umtshele nje ukuthi ngenzani mfethu. Khulume nomuntu wakho mfethu. Anikhulume. Hayi futhi ngifaka on the spot into akusinto zami lezi. Ngikhuluma naye nalembuzo enginokuyibuza ukuthi ukhona nomunye umuntu ahlekisana naye ngaphandle kwakho khulume naye. So wabona basically this guy ne by the loyalty test, they test who's cheating and stuff like that. Yeah, so ish. And the loyalty test yate ngumubulele gore re tshentshana ka di phone. Yeah, for 60 seconds. So it about 1 minute. So my brother ngiyamfila cause uyangicava yabo. Yeah, so I know ukuthi vele mfethu ngeke ungidisappoint, you understand? Cause when at the end of the day you are representing amajita, you understand? So ni mama zwelithemba. Hayi na ngiyamthemba. When uyasithemba. Nami ngiyazithemba, siyathembana. Fresh. Sister wamutrust? Yeah, ngiyamthemba. Wamuthemba ne? Wamurata ne? Awu. Ukarike ingorata ngayena. Personality hayi. Top notch. Wena emitse majita wena. President amajita. Wa itse ke tla etsang? Ke tla fonela tsaka ne and then re tla go bitsa go men's conference. Ke batla go ruwena le puonyana. Yeah. Ke go fe puonyana hela sister. Uyamgaya ngithi ukuthi ava women's conference. So wena my sister ukhona nomunye umuntu othandana naye besides my brother? Nah. Akekho ne? Uthanda yena kuphela. Now my brother kuyena yena ke. Yeah, mfethu. Very phone uyiphethe ngesandla ngithi. Cela ubungiboleka. Thank you my brother. Yazi mfethu. Hayi no stress. Hey. Aniphethe imali lapha, niphethe imali. Hey, nebhadi yazi, nemoto esahambile iye garage. Bengifuna ukubhakaza ngemali yazi. Shaya me. Yazi why? For your understanding, for not giving me problems, for believing. Let's phone sister. Let's phone. Telephone. Ayini sister siyalwa yini? So sister ngicela ukubuza mfethu ukuthi uyayazi inkosi yalabantu laba abatshintshile. Inkosi abantu. Yalabantu abatshintshayo njengawe. Wayitsiba khosi yateng. Yabathu phetsang eng? Bathinta ngimorele. Badaya. Awitsibe. Onale lucky coupon shake. I am King Ginger, the king of. Oh. Yeah, so
Yeah. Uba blelele. You can now tell snap nali your boyfriend really 3 so that you can break a record gore khosi ya rona bo pinky, rona bo ginger, rona. What's it, Mamos? Breaking records, my brother. And what I want to do, my dream, before Nina gets in the right way, and get before I do the right thing, first, my wish, Kiko Shapa event, but Baba Gingiling. So in the event, King Ginger perform. Both kabu pink, kabu green, kabu red, kabu purple, kabu grey, but I'm going to chama, but yeah, spelling phone yako. Sure. In Suswain. Uncle Smell it. What's the stair? What's Indaba, sister, Indaba. What's up, my brother? Okay, why? Ula, I'm shake. I'm going to bonus to Lily again. I'm going to bonus now. Oh, I bumped for Nendo before. It's the first time. We bump. Sister, why not we like Linda? Now what's up? No. Okay, again. Masang disciples with Sapala. Magvelika Malako Launchel. Magvelika Malamanya Mandomazan Launchel. Ngoba yiyo azobe kumuntu wakho. All right, guys, my name is King Ginger Cream de la Cream Twana Jesse King Indlovu. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Sapala po utsi I love you. Njayam. Wajaiva with a for profession in fit. Karo na wajika, karo yentshatsa abo professional. Yeah, nikjava khala bo. Msabakhala. Yeah, but no kiko scale. Kiko scale. Akusadi kena tsawa. Kishapyo ke dai ding. That's why they akso promote pina ka ba re di emojis. And then ke batla oh. La tlemolenze. Sister bualena. Velan. Ngibona di-text tsa rona. Okay. Ngicela uphume ko di-text tsa rona untypele uri ngiyakuthanda. Yeah, kaZulu ke re shapa ka Sekgowa, shapa ka siZulu, shapa ka Sekgowa, shapa ka siSotho. So mfethu umucabanga mfethu khona ongakuhlanganisa in future mfethu for le ngoma yami emojis. Buwa sister. Still get di-text tsa rona. Ngicela uphume lapho type uthi sex khona lento ngizoyishubisa. Wena go ikupa sex mo go wena la kupana di sex la bua ka sex mara. Indoda ke lefa khulume ngomkhumbuzo mfethu. Khulume nje amtshela ukuthi qalela ukudala lapha nje. Akusabe. Yabo umsabise nangamazwi nje. Uthi mungena endlini uthi hey khona uzokhala ngo8. Kuvela nsisi. Mina ngikini. Cha ngiyathemba njalo. Cela uqhubeke lapho udelete lapho ufake i-emoji ye-brinjal ne-benches nalamanzi athi qwa impophoma. Njayami wayengabukisa umamzala ishow faka lapho lama emoji. Faka sister. Wayengambukisa ishow yethu. Ukuthi vele ngiyasho ukuthi uzosuka benama tricks. Uyabo into ezinjalo. Lawa wena usunawo. Uyayibamba. Injalo. Ne? Phuma lapho uvela ba uvela wena. Phuma uthatha uthi mani. So manje ufocus scale ne? Yeah. So uphushani la scale. Angishayile on IT. IT. Oh yeah, mfethu. So ukhuphi honors vele. Next. Degree. Sure. No. Imfundo ayiqedwa out yami. Never limit yourself. I wish you all the best, my brother. Sister na ngathi uyangigcwalisela ke manje ukuthi buka lo muntu lokuvele embhala lapho uthi come outside. Qhamele ngapha njalo akaqhamukele ngaphandle. Nina nithi akaqhamukele ngaphandle noma akaqhamele ngaphandle. Come outside. Wena ujiva ungafebi. Ngashithi ngiguqukile sengithandayo yabo into Kholos. eziraght. Ngicela una Facebook? Ngina Active. Yeah, active. Okay. Ngena kwi Messenger lapha ku Facebook. Mawufika khona utype nje igama lethi I love you ufake neheart red. Mayithi no results noma ikuvezela ama message angafundwanga singawavuli. Ungitshela. Kuphela. Type lapho uthi I love you ufake neheart red. Yangizwa ukuthi ngiawuthene fair. Ngiyakuthola. Yeah, angine peace. Bahlale bethi ngiyadelela, bahlale bethi ngiruti, bahlale bengiringa ngicela mfethu uyabona sikhuluma grand mfethu. Uya cooperate, ngiya cooperate. Awangisuke cause mina nama ngikusukelanga.
Khuluma sisi. Instagram udlala? Yeah, kodwa manje ngi-uninstallile. Kodwa ngisayikhiphile wami. How do you feel, Mara? Nguye. Eh? It's giving Maskandi, ne? Yeah. How proud. It's giving love. Yeah. Give him his phone. And also bless him with a hug again. Come on now. Hug it out. Le yase gospel. Le tekela nje isikhala. Ngathi nihleli phezulu kwebhakede. Okay, sorry. Athi sisebenze. Sohamba sivulela mdase. Shishisa phela siswami. Awusuthatha isikhathi esinganje ukuphanjwa lama coordinates. Hey. Ma-password ongeke uze uyikreme ngisho ukuyicreme. Qala le ngathi upressithiyo. Njaya Sure. WhatsApp la sibheke khona. Mphathe kahle lo mntwana. Yeah. Na WhatsApp. So base ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho uzongincinza. Makuvela igama lamanye amajita amanye ungitshela ngoba yiwo lamajita azobe slice umntwana wakho. Yeah, ehlisa umoya ke. Okay guys, we are on WhatsApp right now. When you are about to type the chant, sami konto ufuna uyisho. Cha, Konto ufuna uyixolisa. Ayikho ne? Ayikho. yeah. Type lapho uthi I love you. Zala. Konto ufuna ungitshela. Khona nomunye umfana mhlawumbe uhlalisana naye. Bakushela uma uhlekanje. Wena uthanda ukujiva nje. Awuthanda ukujiva? Athi akuthanda ukujiva. Uhlala kuphi? Suswayini ungathu. Antu. No, I love you, akaveli. Akaveli ne? Next. Vela mina. Hayi uthinje uthi ngiyakuthanda. Or uthini kuyawurata? Nintsanga. No, iracheka net. Bwaleni. Kanata ujiva. So utsho kasefini. Northwest, Pitori. Ke tswa Pitori. Site efeng ya Pitori? Ka kwa ka the Ekse, evra ngitshele. Hayi, my sister akekho right, but isothola inkinga unevasi. Ulokhu ethi mina yangisayinela uthi yini? Phuma lapho. Type uthi yes sis. Type uthi I miss you. Fine, take it easy yabo. Concept yakho I miss you. Sibone ukuthi ukhupho labo ma bakunankinga ungawari ne? Awari. Sazokutyphela igama eliserious la ngempela elizokuthusa. Oh, I miss you asinankinga nabo that much. Yeah, I miss you, akaveli mu. Type uthi sex. Mana Pitori. Okay, koko di GG. Odi AA. Kunenamba nje engayizwisisa ayinagama. Yiphi ke leyo number ke? Kunenamba. Ngena kuyo ithinta yona izokuvezela lapha ukuthi ibhalwe ngubani. Nali igama lapho leli encane livela lapha ngaphansi kwe. Kimang Brian. Brian. Let me see. Utsibandle. Kimang Hey Brian. Awunike. Oh, Sky Nkahong, my sister, like on a texter, like someone kafunaka. Never, doesn't make sense. That's why it's a validity. So when I Brian alizibani. No. So Brian atse next ka wena. No, it's about hore ke mona. Also, yeah. Wow, motho wa gago. Go phone ya gago. Yeah. Can we call Brian? Also on a phone kanti. No, I know. Since from Ning. Isinyile recently. Akamsearch yena never tlhaga mo. Yabona ukuthi ngicela ungangenzi isilima to. Ke serious, I'm telling you the truth. Wa tseba ndaba ka bua maka. Hayibo. Ya sister, to be honest with you, uyamshashaya lo mchita. Uyamshashaya. Uma uthi uyabheka kade bakhuluma la. Kuphuka lapho kwi-conversation ithini bathandana labo bantu. No, if I was you man, ukuze ngayenzi lento ukuthi escalate. Let's make it easy. Kupa mayitshwarela bra. You are wrong. No, never. Or refonele Diamond. Umfonele once. Yeah. Okay. I would love that. These days, people have been complaining about me not making calls. This time, ke shapa straight to call on that. Oh my God.
Okay. Ngifong bayizisa Yeah. ke in California. Yeah. Bani Brian lo? Ngicela funi. Utham ukusabisa ingane. Kusabisa ingane nje. Earring. Kankotela. Kotela for in. Sure, Brian. Can I speak to Brian? Sure, kupa uboli Brian. Hello. Hello, Brian. Sure, how's it, my brother? Hi, Cranberry. Ngiyaphila mfethu. Sharp. Igama lamuntu wakho mfethu. Sure. Ngikhumbuze igama lami ubani? Buwa. Cha mfethu ishopele lakho. Iso. Sure mfethu. Hola. UThepiso uyamazi mfethu, uThepiso lo neno lezi pink. Yeah, uThepiso ngiyamazi. Bengicela ukubuza ukuthi wena noThepiso mfethu niyini? uThepiso umuntu wami mfethu indaba. Yebo. No, phela kumele the reason ngibuza lena ngoba nginoThepiso lana and uThepiso uthi wena ujole nomntana kubo wena akakwazi. Azange akujule. Hayi bo, umntana kubo kanjani? Utheni? Ngicela umbuzo ukuthi ngithephiso. Wena noThepiso nenzani? Uthi uThepiso ngikubuza ukuthi wena naye niyini? Angitshong. Yeah, uthi uThepiso mfethu akakwazi and wena kade lokhu umstalker la uyi stranger. So and unendoda yakhe lana. So wena uthini ngalokho? uThepiso umuntu wami unendoda kanjani? Ngikhona mina Wena indoda yeah mfethu Ekhambani ndoda senesikhathi ningakanani isiphusha nalomuntu? Side kakhulu mfethu ubani? indoda yakhe lekhulumayo. Lento ngibuza yona mfethu. Indoda yakhe. Lo ngibuza yona ngibuza uThamba. Khuluma indoda. Into enzakalayo ukuthi uThepiso ujola nawe uphinda ajole nendoda yakhe. So into eniyenzayo nina wena noThepiso benisebenzisa nje icondom kodwa awuthami. Sengibuza icondom ke. Mfethu. Iquestion enjani le ngoba uThepiso umuntu wami mfethu kanjani mfethu? Awuthami. Dlala ngawe laba. Okay, so Kanti kwenzakalani lapho uThepiso kani kwenza uThepiso umuntu wami ubani lo unoThepiso lapho? Kahle ngicela udropele ifoni. uthi akasakufuna uThepiso futhi wena usishimane. You are a loser. Yeah. Ufuna bani? Yeah. Nama ngifuna. Yeah, uthi akasakufuni. Sure. So na awuthami ke so kuzokwenzakala ke between that ukhetha abanike le loser noma ayi ngeke ngibize awuthami ngeloser wena ulana. Lo mntana uyangibhayizisa. So kuzokwenza kanjani uyaxolisa mara? I worry like this is your sister's boyfriend. Yeah, no. No confirmile ungasenzile wonke umuntu. But he's lying, man. Asikho. Bakuthatha apho wena nePitori. Kodi FF. Dala ngimbona nami unokuba shady vele. Kodi JJ. Unokuba shady. So wena uthini mfethu ngabantu abashedi? Hayi. Ameli phela vandag. Hayi. Enhle kumeli phela ngoba ayikho into soyenza mina ungasikangithwala. Miyeka kubambe mfethu awumiyeka ngeke kulimaza. Akhe ngabu. Ngeke kulimaza. But ngifuna ukumkhombisa ipoint but. Yeah. Udlala ngami ungenza islima. Yeah, yena udlala ngawe. Wena wayudlala ngeboyfriend yakho or yini kumnandi? So you are about to lose someone. You lost. Angithi usamfuna yami. Angisamfuni. Showcase good. Ngangana nokuphusha lemuntu. Uthe kudala. Kikhale, uthe kikhale. Sent kuyakuqolla. Mi futhi phone yakho. Vele indoda yakhe confirmile. Buti wenza kanjalo yo. Hayi vele. No, yini usazubhlungu kanye usho ukuthi samthanda. Akumthanda ngiyamfostana. Usazokuphinda but mqole mawuthi uyamthanda mfethu my brother can I say this if you still love this beautiful woman khuluma naye ahlukane nalemboza le kade sifonela lana le widi le kade khuluma la efonini and then nikwazi ukulungisa into zini because mfethu yabona umlahla manje uzothathwa abanye abantu kade uma uyilungisa manje kusaeli izoqhubeka ibe strong into yeni wena my sister uyimesela ngokuthi uxolise kodwa Yeah. Uyamthanda. Bekuyi mistake. Yeah. Buyali yena ke. Mina ngisashanga bhutayi. Alright. Isikhathi hayi. Sengiyamncengela kodwa uyakhala lo muntu. Ngisamthemba akabuyele kuBrian. Ungakhali. Akabuyele kuBrian ayingeke. Ngono siyehle futhi bengithi siyangale sinyabona. Ubuyele emuva. Yeah, sister wena uyaqhubeka kuBrian ne? We Brian. Hayi nje mtamasha awuthami khuleka so salana musu hey ngizotshela welcome kubamba kuqomise ngeqolo phansi uthi intombazane mina hey musu hey we Brian awumnike hamba nawe hamba umshiye musukhala wena hey lolu uthando ongathola se preschool
Indian love. We asamba hayi suka. Ayikho into ezolunga nje mfethini le mayisaphingi. Hayi. Lo. Yeah, you lost a real man. Yeah. Ish. Awumnike. Nige we Brian. Awumnike. Yeah. Le wenza nje komuntu waphepha nje. Sehlukanisa. Ngobuye sumlilo helele ma yezinkemba helele sibatshelile bona helele ma uyezinkosi utshintsha helele ma sibatshelile bona helele mama yezinkosi utshintsha helele mabahlukane helele mama mabahlukane helele mama masibahlukanise helele mama sibaxabanise helele mama masijabuleni sonke helele mama laba bahlukene nina singagcwalisa stadium manje fill up Ingwenya Stadium perform mina ngedwa take me straight home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake